Wena othwasa ngamaphupho, ngicela ukuthi ungilalele futhi ungilalelisise, ingakuphunyuki futhi le nkulumo engizoyikhuluma njengamanje. Ngizokhuluma ngentwaso yenzuza nangentwaso yenkanyamba. Baningi bayazibuza ukuthi sithwasiswa yini emaphushweni, sithwasa kanjani. Baningi abazibuzayo ukuthi engabe inzuza nenkanyamba imthwasisa kanjani umntwana wayo. Abanye abazi ukuthi bathwasiswa inzuza, bathwasiswa inkanyamba. Ngikhuluma ngoba lento isidida abantu abaningi abanalo moya, and abaningi badlalwe kakhulu, bedlalwa izinyanga, bedlalwa ogobela. Ngikhuluma nje kukhona amavidiyo antantayo bethi abantu banamagobongo ale moya, bethi abantu bayakwazi ukuphakamisa le moya. Bantwana bedlozi akuphakanyiswa lutho la. Kukhona abanye abazokutshela ukuthi bayanzuzisa. Bantwana bakamoya izwani ngami, ayikho into esinzuzisayo la. Uzoqolwa, uzokhipha imali ezinkulu uyokwenza into engekho. Anithi uzwa ngami, ngiyakutshela mina. Uzodlala osomathuba nezangoma ezingosomathuba ezingenawo lamandla futhi ezingenalo lolu lwazi. Intwaso yamanzi, intwaso yenzuza, intwaso yenkanyamba ayiqali ngokubungaza. I mean, ayiqali with celebration, but iqala emotionally and spiritually and life disturbance, ukuphazamiseka kwempilo. Uba umuntu osokolayo, uba umuntu ondlula ekuhluphekeni nasemzimeni obuningi bempilo. Kepha uyabona ngeso lobuhlakani bethonga, le ntwaso kusuke kuyintwaso engizothi intwaso esuke isacred, ingcwele. Yilapho imoya yamanzi isuke ikulungiselela, ilungiselela umntwana ukuba abe ngumthwali or abe ngumthuthi wokwelapha ngokozwelo, ngokuxhumana nedlozi, ngokuhlambulula imimoya. Uyahlupheka, udluliswe ekuhluphekeni ngoba kuwe kwakhe uzwelo. Uyabona uma sikhuluma ngenkanyamba nenzuza, ayithwasisi ngokulandela imiyalelo evela ebantwini noma oyitshelwa ngumuntu. Kepha le mimoya izokuthwasisa ngemvelo, izokuthwasisa ngamaphupho nangokungenelela kwedlozi. Ukuthwasa kwakho empeleni kusuke kukade kwaqala, long before you become aware of it. Ngithi uzwa ngami, ngiyakutshela. Ngoba ukukhethwa kwakho kwenzeka through bloodline, ngokwesivumelwane semoya. Intwaso yakho yaqala mhla uthanda amanzi, une strong attraction. Yaqala mhla uzwa futhi ukuthi ngiyawesaba amanzi. At the same time,
Ngenkathi wena uphupha amanzi ekukhuleni kwakho yayiqala intwaso. Ngenkathi wena ushesha ukuzwela ukwendlula abanye, uyazwela, you become emotional every time yayiqala intwaso yakho. Ngenkathi wena bengakuqondi abantu, uzizwa wehlukile ngokukamoya, yayiqala intwaso yakho. Ukuzizwa kwesinye isikhathi wehlelwa umoya ube phansi, ufikelwa ukukhathala novalo, moke wasondela emanzini. Ngabo nje begulukudela nje emanzini, abananiksi abanye babo, abayizwa lento oyizwayo, ngoba umuntu wamanzi yohlezi wahlonipha amanzi futhi wasabisa kwezulu. Mina ngisawasaba ngisho lamuhla, ngisaluza uvalo nanamuhla. Lesigaba lesi sithule ngoba imoya isuke isakubhekisisa, ikuhlolisisa, ikulungiselela emotionally nangokomzimba kamoya. Uma lo moya usunesiqiniseko ngobizo lwakho, inzuza nenkanyamba izoqala i-communicate nawe ngamaphupho nangembono. Yilapho-ke usuke usuyibona khona ini inkanyamba yakho, ususondelana nayo, usukwazi ukukhuluma nayo, usukwazi ukusondelana nayo, usukwazi ukugibela kuyo, usukwazi ukudlala nayo, usukwazi ukuthi ibe phambi kwakho ungakayisabi, ingakaqhelelani nawe, ungakayiboneli ekudeni. Nenzuza futhi kanjalo. Amaphupho kubalekile ukuthi uwanakisise ngoba amaphupho wakho asuke ewumhlahlandlela. Ayikho enye into yokuthwasisa emhlabeni ngaphandle kwamaphupho wakho. Angumhlahlandlela wendlela yakho yakwamoya. Ngokukamoya lesigaba engizokhuluma ngaso sibaluleke kakhulu ngoba ungakhuleki komoya, ngikhuluma ngomoya wakho, ungakhuleki komoya wakho kuvimba ukuxhumana kwakho nemimoya, ngoba inkanyamba nenzuza kuwena umsebenzi wayo isikhathi esiningi ukususa ukungcola, ukungcola komuzwa, ukuze amaphimbo ethonga lakho ezokwazi ukuthi ezwakale ngokucacile. Intwaso yakhe izohamba iye ngokujula, iya ngokujula, iyajiya. Izimpawu zizoqala zivele obala kuwena, zivele emzimbeni wakho kamoya nowenyama, spiritual body and physical body. Mawusondelene namanzi, izinga lokushisa nokubanda kuwe lizoshintsha, itemperature yakho izoshintsha. Uzwe ukukhala kwamanzi, uzwe ubukhona bamanzi ngokomoya, ube nokukhathala okulandelwa ukucacelwa kwemoya, uzwe ngathi kunento ekudonsela emanzini, ube nolwazi oluvela esikhaleni ongalazi ukuthi iqhamukaphi, uzizwe uvikelekile mangabe useduze kwamanzi, ngathi something is watching you. Sometimes you feel scared, ngathi kukhona into enamandla ezayo noma ekhona around you. Lezi mpawu ziyaye zinidideke nina enisathwasiswa ngamaphupho, nina enithwasiswa ngama-beings amanzi, izidalwa zamanzi.
nizizwe ngathi ni-experience physically kanti isuke zenzeka okanye zisuka ekusebenzeni kwemimoya. Uzwe ispinal cord sakho ngathi siyabanda mpo, kwesinye isikhathi usizwe shisa. Uma sibanda bowazi ukuthi kusuke kuyinkosazane inzuza. Uma seshisa seshintsha bowazi ukuthi kusuke kuphakama inkanyamba. Iqolo liyashisa, umgogodla wonke uyashisa. Yizo lezi izinto ozothi mohamba uye enyangeni uyibikela bese ithi yona unengulo yedlozi kumele uyothwasa. Cha, kusuke kuvuka imimoya kuwe, ukuvuka kwemimoya. Usuke usulapha kulento ethiwa i-awakening process. Usuyalawulwa, ulawulwa imimoya. Siyathokoza bayede.